Nginibelele ngiphinde namukele futhi kule channel ehamba phambili ngezo. Mina ke ufeze ngintuthu ngakhuluma bathi ilast born yamagumede. Mhlawumbe umuntu usemusha la ekhaya ngizophinde ngicela nje show to subscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike, kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Enazi uma kulesikhathi siniphathele inhlelo ngenhlelo oyihlukile lapha. Kunehlelo ke engilithole kwenye yamasosi enginethemba lokuthi lapha nabathandi ebomculo amaskandi bazolithokozela mhlawumbe nabangeke baze bakhona ukufinyelela kule ngosi ephethwe ilolu hlelo. Namhlanje ngiphathele uhlelo lapha ingosi ekulethela umculo amaskandi osezakhela udumo nogazi olukhulu bathandi baluculo wamaskandi egama lakhe langempela uSicebi Dlamini kodwa emculweni udumela iNkosi YamaGcokama ngokuzala ungwase emachuneni emsinga enye intathe lapha nixoxana kabanzi ngezindaba zakhe lapha nazenkolo ethinta lapha nenkolo. Kunembuzo nje eminingi ebuzwe yona lapha engizokuchaza lapha nokuyiphendula kanjani uSicebi lapha neNkosi YamaGcokama. Nombuzo ke ethi ngabe likhona nibandla akhonza kulona, uma likhona futhi yini igama lalo futhi yini ayithanda ngalelo bandla lelo. Umbuzo ke uphendulile ukuthi uyilungu lokuqina lebandla laseZayoni cornerstone okushunyeleza khona engeqiniso. Ngenye izinto edala ukuthi yakuthande kakhulu ukukhonza kuleli bandla ukuthi kushunyayelwa ngeqiniso lapha. Komunye umbuzo abekona lapha ubuzo ukuthi uma ebheka impilo yakhe ngeso libanzi lelijulile ngabe iziphi izinto ezimbili ezimqoka kakhulu ambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi ambusise ngazo futhi zibaleke ngani empilweni yakhe. Lo mbuzo uphendula ukuthi okokuqala uthanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi ambusise ngethalente lakhe lokucula ngoba phela ilona elidala ukuthi akwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Okwesibili uthanda ukumbonga kakhulu ngokugcinela wonke amalungu omndeni akhe sadla inhlamvana kuze kube lesikhathi samanje. Umbuzo wesithathu umbuzo ukuthi ngabe sikhona isimo esinzima kakhulu asuke abhekana naso empilweni yakhe ambonga ngaso uNkulunkulu ngokumhlenga nje ngesikhathi abhekene naso. Umbuzo ke uphendula ukuthi khona ngomunye unyaka lapha babehamba nabafowabo baseThekwini kwavele waqhamuka indoda engaziwa yamane yabadubula nje bangenze lutho. Wasethi kuyambonga uNkulunkulu ngokuthi basinda kuleso sigameko esadlula lapha sibathuse kakhulu ngohlobo olumangalisayo. Omunye umbuzo ubuzo ukuthi ngabe umuntu okhola kangakanani emandleni omkhuleko futhi usho ukuthini kweyakhe impilo umkhuleko lapha. Lo mbuzo ke uphendula ukuthi umkhuleko uyikhona konke empilweni yakhe ngenxa yokuthi ukhulise vele emndenini obukwazisa kakhulu umkhuleko. Omunye umbuzo ke ukugcina abuzwana lapha iNkosi YamaGcokama uthi ngabe yini le yodwa okhulekela ukuthi uNkulunkulu ambusise ngayo eminyakeni ezayo futhi ke ibaluleke ngani kweyakhe impilo. Lo mbuzo ke uphendula ukuthi ukhulekela ukuthi uNkulunkulu amnikeze amandla anele ukuthi akwazi ukwakha ikhaya lakhe ngoba lapha ekhaya khona sekwenzile ukuthi nje abakhele umuzi. Bafethu yona ngosi besinithulelo lapha esicaphune kwenye yamaphephandaba lapha kade babena insizwa lapha iNkosi YamaGcokama esithembisa ukuthi nangokuzayo futhi emangabe ukuthi niyithokozele mhlawumbe sizophinda futhi siniphathelene lapha nomunye owamaciko abazobe benayo lapha nokwabaculi bakamaskandi. Mhlawumbe ke kuthini kwakho ukubhala ngalolu daba mhlawumbe siniphathelene ingosi okanye cha. Ahlanga lapha na comment section uxoxele kabanzi ukuthi wena kuthini kwakho uphawula ngalolu daba. Ngalokho asiphinde futhi hlangana kuvideo elandela ngesikhathi esilandelayo. Nisiphathe kahle, ngakhohlwa ungilandela ku Facebook @radinkezo. Nibe nosuku olumnandi, ngithanda kakhulu.